lamanga esiwafunzwe iminyaka ezinkulungwane ezimbili ukuthi amaJuda abelungu noYeshua ngumlungu angeke esasebenza. Sesiyazi ukuthi lamafilimu ngomlando weBhayibheli aveza amaHebheru engabelungu ngumkokotelo. Namhla sesiyazi ukuthi lamaJuda okwakuthiwa akalahle uJehova nemithetho yakhe kwakusho kokhokho bethu. Sesiyazi ukuthi lamaJuda ahlaselwa abulawa isizwe samaNtaliyane ngo-70 AD kwashiswa nemibhalo yawo kwakungokhokho bethu. Ngeshwa izizwe ezimhlophe zisebenzise izizwe ezimnyama ukuchitha inkolo kaJehova njengoba kusenzeka namanje. Isitha esikhulu salamaqiniso yibo abantu abamnyama. Njengoba kuzovela kwiCreed yombuso wamaNtaliyane, abamhlophe babazi ukuthi benzani ngenkathi bechitha uJehova nenkolo yakhe. Base befundile emibhalweni engcwele ukuthi uJehova wayesixwayisile ngabo. Futhi bazi kahle ukuthi ukuze benze uJehova asuke phakathi kwethu, kwakumele besifundise ukumjivaza. uJehova simbize ngesithixo, sichithe nesivumelwano okhokho abasenza naye ukugcina imithetho yakhe. Emva kwalokho basakhela isithixo sabo abasibiza ngenkosi yethu. Base besebenzisa igama lendodana kaJehova ukuqeda ngenkolo yamaHebheru. Babona ukuthi akwenele lokho ngoba babazi ukuthi kukhona amaJuda ahlakaniphile angeke avume ukujivazwa koPhezukonke nemithetho yakhe. Ukuqeda nyango ubuHebheru, amaNtaliyane aqala ngokuba namaCreed anzima njengale engezansi eyashawa ngomunye wababusi bamaNtaliyane eyayibhalwe kanje endayiquote. Ngiyawachitha amasiko, izinkambiso nemithetho yamaHebheru. Ngiyakuchitha ungasidli isinkwa esingenamvubelo. Ngiyakuchitha ukunikela ngamawundlu kanye nayo yonke imikhosi yamaHebheru. Ngiyayichitha yonke iminikelo, imithandazo, ukugxeka, ukulinda, ukuhlambuluka, ukungcwelisa, izinhlawulo noma izinxephezelo, ukuzila, nomkhosi wokweshwama, namasabatha, nezinkoloze, namaculo, nokusina, nokuhlonishwayo, namasinagogo, nokudla namanzi amaHebheru. Ngezwe elilodwa ngiyayichitha noma yini ethinta amaJuda. Ngichitha umthetho, izinkambiso, namasiko. Ngithi uma noma nini ngingafisa kubuyela kuyinkolozo yamaJuda, noma ngitholakale ngidla namaJuda, noma ngilinde namaJuda, noma ngokusesithe ngixoxa namaJuda, ngisola inkolo yobuKristu, esikhundleni sokuba ngijivaze, ngigxibe inkolo yamaJuda, ngalokho ngobe sengamukele ukuba ngisiwe kwagoqanyawo, noma ngamukela noma isiphi isijeziso esingifanele engosinikwa unquote. Uma uyibhekisisa leCreed, ichitha yonke imithetho uJehova owayethe isekelo senkolo yamaHebheru. Ichitha zonke izimfundiso zabaprofeti. Ichitha zonke izimfundiso zikaYeshua. Ichitha zonke izimfundiso zabapostoli. Kafuphi lomthetho walombusi uchitha lonke iBhayibheli kusuka kuGenesis kuya kuSambulo, ngoba lonke iBhayibheli likhuluma ngenkolo yamaHebheru. uYeshua wayengumHebheru efundisa ngenkolo yobuHebheru. Abapostoli kwakungamaHebheru befundisa ngenkolo yobuHebheru. Kodwa amakholwa amaningi akazi ukuthi inkolo yawo yakhelwe phezu kwamaCreeds achitha inkolo kaJehova. Uma siyisizwe esihlakaniphile, singayeka kanjani ukufaka izingubo zamasaka, sibhuquze emlotheni, silile ngesihlabelelo somprofeti esithi, uJehova usishiyile singabadingi nabasweli. Haleluya, silileleni nina mabandla sezulwini. Asinanto esandleni, siza impela Nkosi yoxolo. Asinababa, asinamame, asinamfowethu okusembesa. Hawu Jehova usishile impela ebuntandaneni obungaka.
Siyaludinga ucezwana lwesinkwa lokuphumuza imiphefumulo yethu. Usihlazile ngani impela? Usikhumbule uNkulunkulu wethu. Haleluya, silileleni nina mabandla sezulwini. Amen. Ujehova wakhipha okhokho bethu ebugqilini bukaFaro. Wahamba nathi iminyaka engama-40 singangenwa zifo, sondliwa ngemana yasezulwini. Ujehova wasilwela ezimpini eziningi esasibhekene nazo. Kodwa sekuvela abahedeni bathi konke lokho esasikwenzelwa nguJehova kuyinkoloze. Uma zonke izimfundiso zikaYeshua zachithwa, pho kanti imuphi lo Yeshua esimkhonzayo? Kanti kumi kanjani kulokhu kukholwa kwethu? Njengoba washo umpostoli Paul, sikhonza omunye uYeshua, futhi silandela elinye ivangeli, nomunye umoya oyingcwele, hayi lo esawethenjiswa nguYeshua oyinzalo kaDavidi. Sakhelwe isithombe somlungu sasesiqanjwa ngoYeshua wethu, ukuze sidideke siphele ukuthi sikhonzane. Kungumkhuba walezizwe ukuthatha imikhosi kaJehova bese ngayo beqamba izithixo zabo, ukuze singaboni ukuthi sikhonza izithixo zabo, kodwa ukwenza kwabo kungashintshi. Babuguqulile ubuNazaretha neSabatha ngoYeshua. Bahlobisa uKhisimusi ngoYeshua. Bashintsha iPhasika ngama-Easters. uYeshua ongumHebheru wenziwa uYeshua omhlophe. Nokuningi esingekubale lapha. Inselelo esibhekene nayo ukuthi sibuyela kanjani kuJehova. Siphuma kanjani kulolu ubishi esisifake kulo. Umprofeti Isaya kuhlabelelo 114 wakhuluma lamazwi. Wangidala uNkulunkulu uThixo Nkosi yamakhosi. Wangibeka kuleyo nsimi ngokungithanda okungaka. Insimi yayingadingi lutho, insimi yayinesithelo zayo. Wangiyalela ukuzidla zonke ngokungithanda okungaka. Emzuzwini nesikhathi ngakhohliseka Nkosi yami. Ngaze ngawudla lowo muthi baphela bonke ubuhle bami. Ngingabuyiselwa ngani na ebuhleni enganginabo? Ngingakayiphuli imithetho ngokungithanda okungaka. Ngiyadinga Nkosi yami insipho okungigeza. Ngibuyele ngokusheshsha ebuhleni enganginabo. Amen. Ngikhuluma ngosizi. Ngikhuluma ngobumnyama esibhekene nabo othi uma ukucabanga ukuthi isizwe sase-Afrika siyophuma kanjani kubo, kuvele kume ingqondo. Kwathi siseGibhithe siziqila, sakhala kuJehova ukuba asikhiphe eGibhithe. Nempela uJehova wehla ezulwini ukuzosikhulula. Wala noFaro kwaze kwagcina yena uJehova. Kwathi uFaro sekumele aqede ngathi, uJehova wahlukanisa ulwandle phakathi, sawela ngokuphepha. uJehova wasivikela ezifeni iminyaka engama-40 ehamba nathi, ebonwa. Wasondla iminyaka engama-40 ngemane yasezulwini, ebonwa. Noma somile asifunele amanzi siphuze, noma sihlaselwa izitha akhiphe izingilosi ukuba zisilwele. Kodwa namhla asenendaba naye. Sesinabanye onkulunkulu ngaphandle kwakhe. Kulesi simo umuntu onokuhlakanipha kwasezulwini ufikelwa usizi, ezibuze ukuthi kanti sisizwe sinjani. Kukho konke uJehova osenzele khona, sesimlahlile, sesinabanye onkulunkulu esithi balingana noJehova. Lokhu kwadabuka izulu nomhlaba, imuphi uNkulunkulu ongangoJehova? uNkulunkulu owake wahlala nabantu iminyaka engama-40 ebondla ngemane yasezulwini. Uphi lo uNkulunkulu ngaphandle kwaJehova? Njengoba esho umprofeti, sidinga insipho yokugeza kuzo zonke lezo zono esizenzile kuJehova. Bese sifuna indlela yokubuyela ngokusheshsha ebuhleni sasinabo, uJehova singakamdumazi njengoba senza nje. Sidinga lokho ukukholwa kaNehemiya, owaqoqa sonke isizwe esinzalo kaIsrayeli. Bambatha amasaka, bazithela ngothuli, bazila ukudla, bakhuleka kuJehova uNkulunkulu wabo, becela ukuba abathethelele izono zabo. Inkosi busise izwi lwayo. Inkonzo ephelele esekhasini leFacebook elithi Rev Mpanza NCG.